Dumaguti. Umuntu omusha awutholakala endabeni. Amen. Awutholakala enkulumeni. Amen. Awuphendulani nabantu abadala. Amen. Noma ngabe kone kanjani umama uhlala naye phansi kahle, ukhuluma naye kahle. Wena usumuntu omusha. Amen. Mawuqhubekile uhlala phansi wena uyakhuluma. Amen. Ongakuzwa bakuzwa. Amen. Ngendlela e-right. Amen. Konke kwakho ukuze kwenzeke ngendlela omele kwenzeke ngakho kumele uthobe ntombazane yami. Amen. Ngendlela okuthobela mina ngayo. Akupheleli lapho ukuthi mase ngibona ugogo khane ngizothi baba bazongixolela ukuthi sewushintshile mangabe ushintshile. Amen. The way ungakhona ukuze into zakho zikhanye njengoba zisheshile nala esigodleni sakho zizoshesha the way uma uzothobela umthetho. Amen. Angifuni ke mina ivaka. Amen. Lezi ngikutshela ngisho ngibona mina ngakanani. Amen. Angisili ivaka. Amen. Angilifuni ivaka. Angifuni umuntu otatazeliswa abanye abantu. Amen. Inyanga abantu abahambe bathwasa mababuye emakubo unyaka wonke bahlala bangasebenza bangakuthusi wena. Amen. Inyanga ezihambile zangenzelwa kahle. Amen. Sibuye zikhulume nasingakutatazelisi. Njengoba lisho izwi ukuthi noma ungathi uyempili ubona amahashe emaningi imoto ziningi noma kungagibelana izintaba zime ngawe. Wena mthemba uJehova uNkulunkulu wakho kuyo yonke into. Ngisho emzini wakho, ngisho einganeni zakho okwenzekayo wena ubika kuNkulunkulu awusenamsindo. Amen. Ufuneki into zakho ukuze zihlale zikhanya iba umuntu othobekile lo fike waba nguye. Ugogo nemthatha lo phakathi kwakho ngimbonile mina sekuyisikhathi sokuthi nomndeni wakho manje umbone lo muntu ukuthi kahle umuntu onjani njengoba mina nithi uthobekile kumele nabo bambone ukuthi uthobekile awugcini la ekhaya nala emgwaqeni ukuthi la ngiyagcizelela Yeah.